Bese ke sibe nalesi ke manje. Lesi siwasho lesi. Lesi siwasho lesi njengoba singalendlela le. Sisebenza abantu besisa nabesifazana kodwa lesi utshiwe sinomuthi lesi siwasho lesi uma ngabe siyabonakala lapha. Sinomuthi. Kuyiswasho esinomuthi. Iswasho esinomuthi lesi. Shukuthi iswasho nomuthi at the same time. Lesi sakho sisenze ukuthi accommodate ke wonke umuntu. Noma ngabe umuntu osetshenzelwa imithi uyangena lapha. Noma ngabe umuntu osebenzelwa iwasho uyangena lapha. Wonke umuntu uvumelekile ukuthi asebenzise. Leswasho lesi kuyiswasho esihlanganiswe ngemithi nangeyiwasho eziqhubeka kabili ngakho nasona siqhubekile sinomuthi neswasho. Lesi siyafana nompinda mshayi. Angisho ukuthi umpinda mshayi. Cha. Siyafana nompinda mshayi ngoba kunomuthi okulwa. Kunomuthi futhi wenhlanhla lapha. Imithi neyiwasho lapha ezokulwa nenhlanhla. Usho ukuthi combination of two. Ukwenza ukuthi kube kubili. Ingakho ngithi siyafana nompinda mshayi. Akuyena umpinda mshayi sinayo owumuthi. Akuyena umpinda mshayi lo kodwa sisebenza njengompinda mshayi. Into obusuyenza ke lapha usivula ngalendlela isiswasho lesi. Bese usithele sigqola isivalo. Bese usifake endaweni yakho yokufutha. Ufuthe for 15 minutes. Ukhulumise lempande ukuthi wonke umuntu ugadlayo yonke into embi ayibuyele kuye. Into ekumele uqikelela mawusebenzele isiswasho lesi akumelanga ucela into ezinhle zodwa ngendlela ukuthi ucele ngesihle. Kuyaliya mawusebenzele isiswasho lesi ukhuluma kuhle komuntu olwayo. Esifuthweni sakho kuba khona i-oak up. Uthenga i-oak up enje. I-oak up lo menze ukuthi mawuvula bese uthi uvuleke la ngaphansi la ngaphezulu bese uba neyita. Kuthiwa i-oak up leyo. Ufake leyo oak up leyo uyivulile. Kubile isifutho sakho umuthi ube uqale ngesivalo. Ufuthe lapho mawufuthe uyathukana noma ngabe uyacena noma ngabe uyalwa noma ngabe ulwa nezitha uyangena noma ngabe ucena into ezinhle uyangena kodwa uma ukhulumisa lempande ngendlela ekhandike ngayo ufuna ukuthi uthukane. Uma unganayo inhlamba ke yangasi. Kodwa ufuna ukuthi uthukane. Uwasho labo uthukane impela masebenzele leswasho lesi. Mina ke inhlamba anginayo ngabe ngiyathukana kodwa inhlamba anginayo kodwa bakhona abantu abakwazi ukuthukana. Uma ngabe nawe ufana nami bazokufundisa ukuthi inhlamba ikhona. Uyathukana ngaleswasho lesi. Ufuthe uthukane. Umaqeda ukufutha uwachitha amanzi awufuthe ngawo. Ukha amanye amanzi from epompini kodwa abande. Ufake futhi isivalo bese uyazirinsa still uyathukana bese nawe uyawachitha. Uma ngabe uhlala emzini womuntu ucashile uzogcina ngokufutha nangokugeza kodwa uyathukana lapho. Wonke umuntu okugadla ngemithi emibi, wonke umuntu ofisa izinto ezimbi ukuzenzakala kuwe, ofuna ukugubude ngemoto, ofuna uqosha emsebenzini, ofuna ukufakela isichitho, okukhuluma kabi, okufungelayo, yonke into embi abayenza kuye ejike manje hlaba abanikazi. So ama results mkhulu uwathola wabona after isikhathi esingakanani base usebenzisile umuthi? Kubalekile kakhulu umbuzo obuza ama results awafani. Into emele siqelelele yileyo. Ngithe mangiqala ngathi masingabantu asifani. Sikhande ngendlela ahlukahlukene namagazi wethu futhi awafani. Njengasesikolweni kunengane ezinekhakha eliqinile. Kuthi mawusifundisa into kumele ukuze ujule ube nesineke. Bese khani ziyibamba. Kunengane ongavela uthi 1 2 1 2 bese ziyibamba into. Asifani nasemhlabeni wenyama njengoba bengichazile. Nasesimoyeni asifani. Omunye ngasemisa kayi1 kuqhoma amabhomu. Omunye manje futhi kathathu uzoqhoma amabhomu. Masingabantu asifani. Okunye kubalekile ukuthi yiloku uma ngabe uhlala emzini wakho noma uhlala kini. Siyachela nochela lesosho lesi. Siyachela nochela. Siyafutha siyageza siyachela kodwa singene emlomeni asiphalasi. Uyafutha uyageza uyachela. Uma ngabe uhlala emzini womuntu uzofutha ugeze ungachili emzini womuntu. Kodwa uma ngabe uhlala kini enduvumelekile noma uhlala kwakho kuhle kakhulu. Ufake i-oak up, ufake amanzi abilayo, hayi abandayo. Akusolwa amanzi lesi sifune amanzi abandayo. Ufake amanzi abilayo. Bese uchela. Uma uchela futhi uyathukana. Ufike uma uchela futhi uyathukana. Usebenzise ebusuku unqunu. Thukana ufake i-oak up noma ngabe isiphi isilwane noma ngabe iphi imimoya noma ngabe imiphi umuthi abawuthi kujelelo lecelelo uyojika igijima ubele kumnikazi. Umnikazi uyokhala sicocicose sengivuthi kuyoshayena la ngakhona umnikazi. Indlela esinamandla ngayo sisebenza ngokuthukana lesiswasho. So uma ngichela ebusuku ngichela nginqunu njengoba uchaza. Uqhela ungcono ne-oak up phakathi esichelweni sakho samanzi abilayo. Thokoza Khehla. Thokoza kezwakala. Yebo ke.